Insizwa zakithi iqiwe babhemu. Webafowethu kunento okumele sikhulume singabalandeli bebhakaniya mayelana nokudayiswa kwabadlali bethu nokuthi team sometimes mhlampe izigxeko kuthiwa ima endleleni yabadlali i-team igxekwe kuthiwa yini ingafuni abafana bethola amadlela aluhlaza le phesheya noma bethola amadlela aluhlaza khona la eAfrika. Bafowethu kufanele nazi ukuthi iPirates yenza yonke into mayiyenza lento esuke yenza esuke icabangela abalandeli abayohlale bekhona. You understand? Kuqala abadlali abacabangela but abadlali bafike abalandeli bekhona. iPirates ayikwazi ukuswitcha iloyalty yayo iswitche isuse kubalandeli ise kubadlali ngoba iPirates ilapho ekhona kunamhlanje ingenxa yabalandeli bafowethu, ingenxa yesupport yabalandeli. iPirates igaya imali season nesizini ingenxa yabalandeli bafowethu. Abadlali ibona abathatha imali from i-team, shuthi ibona abaholelwayo. Shuthi i-team le mali eyigaya ngabalandeli ibuye izokhokhela abadlali okanye izoholela abadlali ngayo. Ngiyengizwe bafutha abalandeli uthola ukuthi umlandeli ukhala ngokuthi iPirates badedelingana abadlali, ukhoza yini engafuni ukudedela abadlali, noLoja akamdedelanga, noModisa akamdedelanga, noManyisa akamdedelanga, uSifiso Myeni noDenklate ababadedelanga, nomfukeng naba khala ngokuthi fanele bededelwe. Kodwa umfukeng ungenzeka mhlambe kwanamhlanje uyahamba. Kodwa nje ke ngibale nje abadlali abambadlwana oSaling okufanele beye kwi-Al Ahly. Yabo nje kulolu daba lasele ngimuzobuka uSaling wafunwa i-Al Ahly sidlala nayo kwi-Champions League i-Al Ahly futhi sidonswe nayo kuma-group stages. Okusho ukuthi i-Al Ahly yayenza ubuclever nobuqhetseba yabona ukuthi idonswe nePirates ayisibona ukuthi no asifuna umdlalo wabo thina ngoba babeyitshela ukuthi i-contract kaSaling iyaphela ekupheleni kwesizini, so bengakwazi ukubhulisha le move kaSaling ukuthi bemthole ngoJanuary ngoba iPirates izobe ibona ukuthi ma-expire contract ngoJuni umfana ngeke isathola mali ngaye, kuzoba ngcono izomdedela ngoJanuary, ize approacha noJose Rivero ngoJanuary. Uyayizwa leyo nto? iPirates futhi kwakufanele ivumele ubuclever be-Al Ahly ukuthi bayabona ukuthi sidonswe nabo kuma-group stages bezama ukusithena amandla ukuze thina singakwazi ukuthatha i-CAF Champions League. Number 2, labantu base bekhuluma nocoach wethu. Enye reason yokuthi bafethe iPirates ingabathengi abadlali ngoJanuary ngoba wakhala wonke umuntu, wakhala abantu abaningi. Iyo leyo ukuthi nami ngakhala bafowethu, ngakhala nami, kodwa ngathi base ngiyibuka sekwenzeka seqhamuka le ndaba kaJose Rivero ngabona ukuthi iPirates yayenza into right, ayingenzi into wrong ngoba ukube yathengela uJose Rivero abadlali ngoJanuary ngewindi laJanuary, ake sithi yathenga oMbuthuma, yathenga uApolis njengoba ithengile, yathenga oNemtajela, yathenga labadlali nje sibathengile, yasayinisa noNduli, yasayinisa noMbule, yabona nje yathenga wonke labadlali sibathengile, uNkosikhona Ndaba, oMashilowane. Ngabe uJose Rivero ama-weaknesses alabo badlali uyawazi kumanje? Ukwazi wakhe uJose Rivero lawo ma-weaknesses alabo badlali even ngisho nama-strengths abo ngabe kuzosilimaza njengamanje njengoba siya kwi-CAF Champions League ngesizini ezayo. Uyayizwa leyo nto? Angitheni usentazi lo okhuluma ne-Al Ahly. iPirates ayi-aware ukuthi ukhuluma ne-Al Ahly futhi kwakufanele naye yenze ibe aware iPirates ukuthi ukhuluma ne-Al Ahly since wayesa on contract kwi-Pirates and i-Al Ahly yayimdingela iClub World Cup uJose Rivero. We understand? Kodwa uSaling yayimdingela iCAF Champions League.
kwakufanele iPirates ivume ukubhulishwa i-team team enkulu nayo la eAfrika, team enkulu ehlonishwayo ivuma ukubhulishwa i-Al Ahly ukuthi izothatha umdlalo wayo bebe kwi-group eyodwa kuma-group stages e-CAF Champions League. Lo mdlalo uzosuka ne-game plan yonke kaJose Rivero ahambe ayoyithela kwi-Al Ahly abatshela ukuthi laba singabadla kanjani, laba bangasidla kanjani. Ngitho understand futhi ngabe thina alala seshaya ngikhathi dlala na ngoJanuary, yabo ngabe mhlambe saphuma position 2 kwi-group lesasidonswe nayo kuyona. Fanele sicabange bafowethu sometimes sicabangele le team ngoba iyasicabangela i-team singabalandeli bayo bafowethu, ithatha ama-sacrifices singabalandeli bayo i-team inokuyeka imali ibekiwe etafuleni iyeke ngenxa yokuthi icabangela abalandeli, iyabuka ukuthi akwazi ukuthi lo mdlali usengasukile lapha abalandeli bethu bazothini, bazothi mase sidla lo mdlalo bazothi sidayise, bazojika futhi bona laba kade begxeka bethi ubanjeleni umdlalo akadayiswa ngani umdlalo ngoba ufuna ukuhamba ukhoza nje uyabheda kanjani. Bona same people ibona bazokhala bethi ukhoza bemdedelelana umdlalo ngoba sesidla nje kuba amdedelanga ngaba simdlanga akasidlanga ngabe kunjani. I understand, nifanele understand ukuthi i-team ihlezi yenza into esuke izojabulisa abalandeli kuqala, we understand, before kujabula abadlali. Labadlali ababafice kwi-team abalandeli futhi abazobashiya kwi-team abalandeli. Bafethu ukuba umdlalo webhola uba umdlalo webhola kusukela ku-15 years professional nje, kusukela ku-15 years, if it was early as 14 or 15 kuze ushaye u-33 or 34 usawumdlali nje lo wangampela lo ukuthi sangathenjelwa kuyena. Masungalo suyikhehla bancane abadlali abakusathenjelwe kubona sebengale ko-33 34. Musuna 35 to 40 usuke sengathenjelwa kuwena. Kodwa umlandeli uba umlandeli wePirates kusukela una 4-5 years or even ungakazalwa ngisho eswini ngenxa ukuthi ekhayini vele basuke babalandeli baleyo team bonke. Ube umlandeli until uze ushone. Shuthi if uzoshona una 100 years ungaba umlandeli wePirates una 100 years, kodwa umdlalo akasoze waba umdlalo wePirates kuze kube 100 years. That is why iPirates kuyohlezi kufanele iqale icabangele abalandeli kuqala before kuthi uyicabangela abadlali, hayi ukuthi abadlali ayabacabangeli, but loyalty yakho fanele uyazi ukuthi ilele kuphi futhi fanele uyazi ukuthi uyikhomitha kuphi wena, we understand. Lento yokuthi kufanele kuthiwa thina sibhulishwa ama-team kuvele kufike noma kuthiwa kufika i-team yaphesheya okwesike lama-team aphesheya afikayo asuke ngamakhulu kunathi, mancane ama-team amakhulu kunathi phesheya, kuphela ukuthi wona adlala ama-league abetha aholela kangcono. Kodwa masukhuluma nje nge-success nangezizinda nange-fan base, mancane ama-team amakhulu kunathi phesheya. Kuvele kufike kuzoqhamuka i-team yaphesheya fanele ibhulise iPirates ivele inike imali, leyo mali bese iPirates ivumela phezulu ingabe sabacabangela abalandeli ukuthi bayamdinga lo mdlali, bayidinga i-team iperform. Yebafethu kahle kahle murun i-team bafethu umakhamba umdlali fanele umreplace. iPirates ayikwazi ukuvela isuke ibhulishwa abadlali ibe-team enkulu kangaka, ibhulishwa abadlali ukuthi bafuna ukuhamba bona ngendlela yabo noma bafuna ukuya kuphi amadlela aluhlaza ngoba kuzocomplain abantu. Anizame bafethu nani ukuthi nicabangele iPirates njengoba nani ihlezi nicabangela. Kumanje umfukeng ufuneka ngapha nangapha, akekho umuntu ongakwazi lokho ukuthi umfukeng uyafuneka, we understand. Asisho ukuthi umfana angahambi singabalandeli, kodwa nathi njenge-team siyamdinga, simsayinisile leyo mnyaka ayisayinile ne-team, wavuma yena ukuthi uzoyihlala, wayazi kahle ukuthi kuyokwenzeka kusasa kufika i-team emfunayo, we understand. Noma ngabe imuphi umdlali umfuke ngenze example ngaye ngoba uyena umuntu oyi-hot stuff njengamanje kwiPirates bafowethu. So azame bafowethu ukuthi i-team sibe easy kuyona ngoba iyasicabangela kakhulu i-team futhi iyayicabangela nenjabulo yethu bafowethu, niya-understand lokho. That is why i-team every time ihlezi ibeka abalandeli kuqala.